Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Jesus. Oh Jesus. Asibingelele ke abangcwele bonke ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Oh Jesus. Sibingelele team ngegama lenkosi yethu Amen. Jesu Kristu. Amen. Praise the Lord. Sibingelele umama, Oh Jesus. obaba, osisi, abantwana abancane ngegama lenkosi yethu Jesu. Jesus. Jesus. Hallelujah. Amen. Siyambonga kakhulu ke uNkulunkulu osenzele umusa ukuthi sibe khona sizokhonza inkosi phakathi kwenu. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. uNkulunkulu wethu uNkulunkulu ongehlulwa lutho. Simile lapha. Yeah. Simile lapha. Hallelujah. uNkulunkulu ongehlulwa lutho. Hallelujah. Uma uNkulunkulu akwazi ukuba asize nami ngimile lapha. Akahlulwa lutho. Yeah. Hallelujah. Hayi akahlulwa lutho. uNkulunkulu wangenzela umusa bazalwane kwakukubi nami empilweni yami angisiyo umfundisi nje angiqashiwe. Ngasindiswa ngamukela uJesu. Jesus. Ngamamukela uJesu njengenkosi nomsindisi ngisasifunda isikole. Jesus. Alibonge igama lenkosi. Ngamamukela uJesu. Ngoba uJesu amandla mawufuna ukubona amandla kaJesu. Yes. Mamukela. Yeah. Hallelujah. Amen. Ngeke uthi uphethwe ikhanda. Ugula. Kuthiwe nanti iphilisi. Uthi hayi ngizolibuka. Ngizolihogela. Ngizoliphatha nje. Lo ngizula nalo lisesikhwameni. Hallelujah. Ngizophila liyaphuzwa. Jesus. Hallelujah. Liyaphuzwa. Glory to Jesus. Samukela uJesu ke wenza okuhle empilweni yethu. Bukani mina ningangibuki labo bakhandayo uba nikwazi ukukhanda nani. Fana nami bazalwane. Bukani mina ngiyashumayela ngcono nizokwazi ukulalela kodwa ukukhanda angiboni. Nizokwazi. Ningayifaki entweni ngeke niyazi. Hallelujah. Ngcono nakani le enizoyilalela nizwe. Alibonge igama lenkosi. Ngifuna isibazana sikhulume kafushane ngezwi lenkosi. Asivule lapha ya incwadi kaJohane. NgokaJohn chapter 3 siqala ukufunda khona ku verse 16 sigcine lapha ku verse 21. Hallelujah. John 6 John chapter 3 verse 15 to 21. Asifundele kosetholile. Siyafunda bathandekayo uJohane chapter 15. Chapter 3. Sorry, chapter 3 verse 15. Yes. Egameni Moya. Hallelujah. Chapter 3 Praise the Lord. verse 15. Nenza kahle bomama nabakhona. Ew. Uyazi ungakafundi bubukusisa kodwa ngifuna ukuyincoma bomama. Bomama nenza into enhle nibe khona nizokhona. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi ube nabantwana. You know ukuthi abantwana babukela kubazali. Ma umzali nje ungalithandi isonto uthi abathini abantwana. Hey. Bathi ngakhula noma engalifuni noma ngilifuni bafakaze ngawe ematendeni mase besindisiwe bathi ngabulawa uma. Ngabulawa uma wengalithandi isonto. Ngangashumayela khona indawo kuthiwa isemahlongwa. Okay. Ngashumayela amahlongwa ngibiza altar call ukuthi sengibiza abantu kabayinikela ubani ofuna uJesu. Oh sathatha uJesu. Jesus. Ha! Ingane yavele yakhala ingane yagula umamayo. Yona seyizinikele etendeni. Uma wayo akayinikeli. Yambuza uma wayo ingane. Yathi ma uJesu wakwenzani? Yambuza. Yathi wakwenzani ma uJesu? Lo mama wakhala. Wagijima weza phambili wayinikela. Wafakaza. Wathi umfundisi washumayela. Waphindelela ngakusasa, wabuya ngakusasa, washumayela ngangayinikela. Wathi esehamba ngosuku lakhe lokugcina. Wabiza altar, wayibiza, wabekezela, wayibiza ingane yami, yangigula, yathi, "Ma, wakwenzani uJesu?" Wasukuma lo mama, nanamhlanje uyakhona mzalwane, waqulwa ingane. Yo. UNkulunkulu uma ekunikeza abantwana usuke ethembe wena ukuthi wena uzokwazi ukubaqondisa, ubanike ukuphila. Alibongwe igama leNkosi. Uma nje ekunika abantwana uthemba wena ukuthi wena uzokwazi ukubanika isinkwa, ngoba insindiso isinkwa sabantwana bethu. Funda, funda sisi, funda, funda. John 3 verse 16. Yes. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka, Walithanda izwe kangaka uNkulunkulu, waza wanikela ngendodana yakhe. Wait, walithanda izwe, wathanda mina nawe, wasithanda, wathi sesithandile wadecide ukunikela, ngoba ngeke uthande ungenzi lutho. Akekho umuntu ongalokhu ethi ngiyamthanda uJesu kodwa engayenzi intando yakhe. Ma uthi uyamthanda uJesu, wenza nentando yakhe. Hawu, amen, wenza nentando yakhe. Ma uke wathi uyamthanda, uyayenza intando yakhe. Yabona, abantu bafile nje, baningi kangaka abantu abalimele. Abanye balimele basemasontweni abo ngoba kukhulunywa ngoJesu engenziwe intando yakhe. Kuyakhulunywa ngaye kodwa intando ayikho. Sikhuluma ngoJesu othi mawumthatha wenza intando yakhe, ngoba indoda le yaseKalvari. Oh, haleluya! Abantu bahluleka ukwenza intando kaJesu, intando kaNkulunkulu. Hawu Nkosi yami, abesenza intando yendoda yakhe, enza intando yomnyeni, amhloniphe umyeni ngaphezu kwaJesu. Alibonge igama leNkosi. Umdali wakho uJesu, umenzi wakho uJesu. Malibonge igama leNkosi. Uye lo umdali wakho, uye umenzi wakho. Webazalwane, funda leyo verse 2. Waze wanikela ngendodana yakhe. Wanikela ngendodana yakhe. Oh yes. Ezelwe yodwa. Wanikela ngendodana yakhe, wanikela ngendodana, wanikela. Oh yes. Kwakungelula, kodwa ngoba ekuthanda wanikela, ngoba engithanda wanikela. Mina sengilamukela uthando lakhe, ngamvuma. Oh Jesus. Let me tell you something, akekho umuntu ofa njengenja. No. Akekho umuntu ofa njengenja. Inja mayifile umuntu uyadlula ngamemezi, kodwa namhlanje mawungadlula kufa umuntu enqunywe ikhanda, mawuphuma lapha ngeke ulale, ungamemeza. Jesus. Uthi nangu umuntu sebembulele, ngoba umuntu akayona inja. Umuntu mayefa uya kwahlulelweni, kodwa inja mayifa iya mhlabathini kuphelele. Umuntu akasinja, yingakho makufe umuntu noma egwaziwe noma enqunyiwe uze umuntu eshintshe ilanguage. Oh Nkosi. Mayikhuluma athi nangu akasekho. Oh Jesus. Nangu usehambile. Oh. Nangu akase, ayikho into ethi nangu akasekho. Hey. Yini leyo? Isho kuthini into kanangu akasekho? Isho ukuthi umuntu wangaphakathi usehambile, kodwa udaka lusele. Jesus. Hayi, wonke umuntu uzohlulelwa ngesono sakhe asenze sasemzimbeni, you like it or not. Hey. Mawusuka la uqonde ekhaya. Oh Jesus. Yonke into owuyenza iphambili kaJehova. Abantu basasohlulelwa. Lithi iBhayibheli ngakho konke abakwenzayo. Yebo. Besasemzimbeni. Jesus. Bazohlulelwa. Why lithi iBhayibheli? Lokho abakwenza kusasemzimbeni. Because waphuma emzimbeni isono sihleke. Oh. Isono sidliwa umzimba. Why umzimba? Because umzimba udalwe ngenhlabathi. Inhlabathi ithanda isono because iyaza iye kwahlulelweni. Hey. Ayiyi. Ifakwa la. Iphinda kubo kwayo. Ibole. Kodwa umuntu woJesu ngoba umuntu waphefumulelwa. Oh yes. Hey. Lawa waphefumulelwa uyena uphuma hambe uye kwahlulelweni. Jesus Christ. Usazohlulelwa dadewethu, usazohlulelwa bantabethu, nisazohlulelwa. Nijola nibancane, nenza amanyala nibancane, sometimes nihleba nabazali benu. Ayikho into eyihlebo njengengane yakho yonakele. Kukhona izinto ezibuhlungu bantu abasha nizenza kubazali benu. Ayikho into ebuhlungu uyintombazane uhambe uyolahla inkomo kamama wakho, uyilahle nosikhotheni ongeke akwenzele lutho, ongeke akukhokhele ngisho isenti. Kwayena lo sikhotheni othi uthandana naye usagqoka usadla imali kagogo yempesheni. Umpesheni lo muntu othandana naye. Esiyami. Hayo. Uthandana nompesheni njengoba ebonakala ngathi muhle, ugqoka kahle, ugqoka imali kamama yempesheni. Uthandana nompesheni, nizale ingane nompesheni. Hey. Jesus. Unganikela ngempilo yakho kubuntombi bakho kumuntu ongenalutho, kumuntu ohlala ngawe. Jesus Christ. Hayi bantabami, nizofa niye esihogweni isikhathi singakafiki. Oh Nkosi. Glory to Jesus. Thank you Jesus. Ayikho into ebuhlungu njengokuba isilima esingatsheliwe. Hey. Hey. Ayikho into ebuhlungu njengokunikizwa isono ungatholanga iqiniso, ngoba nani ninabazali nifundisa iy'ngane inonsense yey'fundo. Ngashumayeza enye intombazane ngelinye ilanga etekisini. Mangishumayeza le ntombazane ithi uma wami wathi kimi angihlale kubaba wengane ngingabe ngisasuka. Imfundiso leyo. Yathi hlala mntanami, kuyabanjelelwa, bambelela kubaba wengane. Who told you ukuthi ubaba wengane uzomshada? Mayesehlala kuyena ubaba wengane aye kuphenduka athathe uYesu amshiya kusasa ubaba wengane. Siyami. Hallelujah. Bengishumayela la eMgababa, shumayela eMgababa, shumayela, ngishumayela etendeni. Mangiphuma nangu umakoti, ngithi mina umakoti kufakile iduku, phuma uyakhala, uyangicela mfundisi. Ngangisayisizwe ngaleso sikhathi. Yene mama uthi angisimama, thina idukelani khanda yelani iduke ekhanda ukipitile. Hey Nkosi. Una 13 years emkipitweni, uney'ngane eziwu-2 ehlala emkipitweni, ufake iringi ajacile. Iringi le angiyazi wayithathaphi, angazi yani la ringi ajacile ayifakile, wayikhumula izwi selimhlabile, wayikhumula wayilahla phansi. Ngathi hayi, wakhumula umshukulo wawugoqa, ngathi hambesana. Kushwangane kini. Oh. Bathi ekhaya. Yaphinda ekhaya. Oh Jesus. Yaphinda ekhaya. Yaphinda ekhaya le ntombazane. Hallelujah. Yabaleka. Yawushiya umkipito. Yashona kubo ekhaya. Hey. Yathatha abantwana. Oh Jesus. I-miracle. Yeza ngefaith. Hey. Le ntombazane yagoduka. Uma wayo ngoba umama abanye bangcolile. Weza kimi omnye umama. Uma wayo Hey. wangibuza wathi mfundisi njengoba uthi akaye ekhaya njengoba umgodusa le ingane eyimbili zadlala ngathi zadla uYesu engimnike yena. Hey. Ngathi ambohlala ngentombi uvala amathanga uhlala ngentombi le ndoda abixhaphaza kuphelile. Oh Jesus. Yangifuna ngesibhamu indoda. Yangifuna ngesibhamu indoda yakhe ayingazi. Hey. Izokuthiwa umfundisi uHlongwane. Icabanga ukuthi izobona intshebe nesise esikhulu nempandla. Kanti umfanyana omncane ugqoke ijini. Kahlangana naye isiphethe isibhamu. Kaye yangitshela yathi uyena-ke lobuhlangana naye. Siguqaguqa sithukuthele sifuna uHlongwane. Hey Nkosi yami. Nantombazane ithi ayihlali kubo. Ucingo lakubo kade lafa. Hey. Alisasebenzi lakhala ucingo. Jesus. Kwakhala ucingo kudala olungasasebenziyo. Yalibamba. Yalibamba. Ifonela umlungu wefeme yakhe yasebenza kuyo. Uthi ayibuye emsebenzini. Hey Nkosi yami. Yaqashwa yahlala kuwo yondla abantwana bayo. Oh. Yazondlela. Oh Jesus. Indaba kaJesu ifuna wena. Yeah. Ifuna wenze isinqumo ngobomi bakho. Ifuna yenze isinqumo ngempilo yakho. Oh. Ayikho into engahlangani kuJesu. Jesus. Ayikho. Ayikho into emehlulayo. Oh. Wena onganikeli ngento ekwahlulayo kuJesu. UJesu akanandaba. Akwakahlulwa lutho lendawana. Hallelujah. Wena uyophunyuka emakatangweni akubophile. Akuyena uJesu oyokuphunyuka. Wena uyophunyuka ngokukholwa uthathe yena. Jesus. Glory to Jesus. Oh Nkosi. Bakhala ucingo. Bahamba lo ma. Lo sisi lo semuhle manje. Semuhle. Phelile indaba yomshuqulo. Eh. Shayile manje saluni. Shaya umagobagoba manje. Muhle. Lo ugqishazela lo usenza umakoti. Uyintombi. Gqishazela ngathi ulotsholo. Malibongwe igama likaJesu. Oh Jesus. Oh hallelujah. Hallelujah. Yayilalela iBhayibheli ngilithanda ngento eyodwa. IBhayibheli lithi iBhayibheli iqiniso umuntu liyomkhulula. Into esishumayela lapha senzela abantu abathi nikhulule. Yebo. Yahamba le ntombazane. Lo sisi lo. Wonke ingane zakhe. Indoda yamlandela. Yathi indoda ngifuna sishade. Yimi owamenywa kulo mshado. Ngamenywa emshadweni. Nkosi yami. Kodwa ngisemshadweni. Lo sisi engasahleki. Ehleka ukuthi ubaba useyangimema. Ngimenze waba indoda. Hey Nkosi yami. Ngoba nakhona indoda eyisiphukuphuku ekibhidayo. Uhlekwa amanye amadoda ungenamfazi. Eh. Hawu indoda iyaphaphama. Yeah. Lo ungakhipha lokho okuncane. Ube indoda. Ube indoda. Sikhulisa abafana bethu ukuthi yini indoda. Yeah. Yini indoda abafana bala kabombo. Indoda yini indoda? Oh. Indoda umuntu wesilisa okwazi ukuzimela. Jesus Christ. Uthi indoda. Hayi indoda kulona isende. I'm so sorry ukukhuluma igama lakho. Qashile kodwa qashile. Alibonge igama likaJesu. Indoda. Wena gijima. Gijima uze kuyo. Gijima. Gijima. Indoda uyibona iqala ingaka. Indoda uyibona isengaka ukuthi lo mfana lo uzakhula beyindoda. Number 1 ngeke umbone mayikhula exhaphaza abantu exhaphaza abantwana abancane kunaye ebashaya eshaya amantombazana uqala lapho ubona ukuthi usikhothele engimkhulisayo shaya intombazana encane kunaye shaya ngempama ishaye ngonyawo yindaba akazuba kahle umbona manje. Yabona mfana wami, lento yenzile ukuthi uze enkonzweni etendeni engathi inkosi ingangigcinela wena la. Ukhule mfana wami. Oh Jesus. Khule mfana, khule. Khule abantu bekubhekile kabombo, khule. Khule mfana. Insindiso mfana wami, abantu ngakuyithatha bakubona ngathi awusanda kanti uNkulunkulu ukufihlile. Angazi mfana wami yini ngilinganise ngawe, kodwa ngiyathandaza phezulu kwakho uJesu akugcine. Oh yes. Ngabuyela phansi mfana wami. Number 1, mawungumfana uyawadabukela amantombazane laba, amantombazane lawa kahle kahle osisi bakho. Uyaphuma kule ngqondo yokubaxhaphaza. Phume gelekeqe nomqondo ubuye ukuthi osisi bami laba ngidestroy ifuture yabo. Hallelujah. Hallelujah. You know sometimes khona into ebuhlungu empilweni. Abanye abantu mabekhula, amantombazana amanye mayeqala ekhula, akhula ngokuba unondindwa. Aqale kwi-teenager ukuba isigebereshe. Ahlanganisa abafana emncane. At the age kubo 12, bo 13 useyathandana. Sekudlalwa ngaye. Ayi. Do you know, let me tell you something ingane zami, ngoba abazali bayasaba sometimes ukunitshela. Uzokhula uqathawane, uzosikhula usikhotheni wentombazana. Uyacabanga usubuhlungu kanjani? Suku ukulinganisa ngawo. Uye wena impela. Thuka uzuyeke suku uze kumina. Do you know ukuthi ukuba intombazana engaka lo njengoba ekhula lo iqoma labafana bakabongo phansi phezulu nabo ushintsho wakaMkhize sethathwa wakavesi seshintsho wakavesi sethathwa wakaba akhule afike kwi-age osasesigijima gijima gijima ngiyasebenza afike kule age uzofika seshintsha abangapha abafana lo ngoba yingane le mayefika kule age eshada ebuya kule age eseshadile khulu. Cela bandla mfundisi ngawo cela uze afike kule age sengumakoti ngoku ngumakoti womntu. Uyambona uba uhlonipheke njani? Uza nomako, uza nomyeni wakhe, uza kwabombo badrayive imoto nabo sikhotheni unenzo sikhotheni nabo sikhotheni bahleli lendawo sebeyaxoxa baxoxa ngalo makoti ohamba nomyeni wakho omhle badrayive izimoto uxoxwa ngaye lo ngoba waqoma emncane. Jesus. Bathi nani toys lethu. Uzigcine. Jesus. Hlale ngentombi. Abafana bendawo mabehlangana bangahlebi, bakhuluma amanyala ngawe. Athi nalo athi ngangamthola, nalo athi ngangamthola. Utholiwe, ubutholiwe, sister, tholiwe, bathola bonke. Keep playing, noma sekufika abakhongi kini, baphoqa umama akho, bathi samthole ngesanankomo. Kuyahlanganwa noJesu. Ukwamukela uJesu kukuvikela ivina kusiphatheni kwakho. Oh yes. Kwenza uzihloniphe uhlangana noYesu. Uhlangana noYesu kwenza ungabuvazi. Jesus. Ngiyabonga, ngicela ndlale phansi. Thank you, Jesus. Oh, haleluya. Hallelujah. Oh, haleluya. Jesus. UJesu wadela impilo yakhe ngoba efuna ukulungisa impilo yethu. Oh. Thank you, Jesus. Glory to Jesus. Ah, kodwa bapho abantu bakabombo, ngike ngikhulume nabo. Kodwa bapho mama balendawo, ziphi insizwa zalendawo, ngike ngikhulume nazo ukuthi uJesu uyasebenza. Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami, Nkosi yami. Jesus. Yo, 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 yo. UJesu angena kahle empilweni yakho, wenza uhlukanise. Oh yes. Wathi uhlonipheke, ube umama ohloniphekile, noma uphuma kwakho uphuma usho ukuthi ngihloniphekile. Alikho ikhehla engisoleka kulona le ndawo. Oh, Nkosi yami. Glory to Jesus. Jesus. Alikho ikhehla engisoleka kulo le ndawo, ngoba nomama bayasoleka. Oh, Jesus. Mina umama ongizalayo ushone last of last year, washona ena 91 years. Oh, Jesus. Ekhaya su-13, ngilast born mina kubantu abawu-13. Umama wami wathola ingane eziwu-13. Hey. Wawuthi uma umshumayeza, athi uma wami, wengane yami, uyangibona mina, ubaba wakho washona ngo-84, baba wami washona ngo-1984, kwakolwesibili ngiphume ediphini, kodiphi inkomo sikababa, ngafike ngezwa ukuthi ubaba useshonile 84. Athi uma wake walizwa yini iphunga ngami? Yabuza umfazi, athi wake walizwa yini iphunga ngami? Kushona ubaba wakho. Oh, Jesus. Lento yokuziphatha kahle kwakhe iyamjabulisa, ngoba amahlaza akho ayakulimaza enhliziyweni. Oh, Jesus. Ah. Funda, sisi. Amahlazo akhe ayakulimaza enhliziyweni. That is why lethi iBhayibheli, banjalo abantu bobumnyama, abenzi bobumnyama bathanda ubumnyama, kanti abenzi kokukhanya bathanda ukukhanya. Basawuqala ukuhlupha nje umfana, uyaqala ukwengathi ngahlwa manje, sofuna ukuphuma, sofuna ukuhamba. Noma uyintombazanyana, mekwaqala nje imkhuba, uyathanda ubumnyama, kodwa kuhlwa nini ngihambe, ngoba uthanda ubumnyama kunokukhanya. Abanye bazokhulelwa bezala itendeni, bangafiki, benza ama-appointment ngetende. Leyo ngane iyokhulelwa kule nyanga, ngoba benza ama-appointment nangemvuselelo. Oh, Nkosi. Fanele ucheck ingane yakho ukuthi ihambile yafika etendeni, ayitsheli bekushunyelwa kuthiwani, ubaba ubani oshumayelayo. Hey. Yeah. Funda. Ngokuba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka. Wathanda izwe kahle kahle, lithi iBhayibheli wathanda umuntu kangaka, uyathandwa njengoba. Usiyekelela wena kodwa umthando uyathandwa. Khona indoda yamthanda. Jesus. Yahamba yaya esiphambanweni. Lithi iBhayibheli yafa. Yafela wena ukuba wena usindiswe. Wafelwa. Wafelwa. Khona indoda yakufela ukuba usindiswe. Yayi umuntu uyasindiswa lithi iBhayibheli uMaria wazala uJesu eyintombi engazani nendoda. Kuyahlalwa abantu abamngazani nendoda. Akuyona into entsha ukuhlala ungazani nendoda kuyahlalwa. NgoJesu ungahlala ungazani nendoda. Uyigcinile. Abafana babegegetheka udlula behleka wazi ukuthi abahleki ubuntombi bakho. Funda ntombi, funda ntombi. Waze wanikela ngendodana yakhe. Wanikela ngendodana ngoba ethanda wena. Yayi! Yayi lukhulu uthando wathandwa ngalo. Hayi bo! Kake ngathi ngedwa. Ngezwa inyembezi ngelinye ilanga. Sehla. Ngicabanga uthando. Uyazi ukuthi uma ngake ngezwe enye indaba ithi le ndaba enye intombazane kwakusha kubo washa umuzwa kubo emncane kwasuka omunye ubhuti wangena embethe ingubo emanzisiwe wayigoqa ngengubo emanzi wayolanda lo sisi wamlanda lo sisi emalangabini washa lo bhuti washa ebusweni kambi seseshile yaqhubeka iminyaka wakhula nale ntombazane yakhula nalo bhuti ngapha wakhula nale ntombazane yalandwa emlilweni yakhula yaba yinhle intombazane kanti nalo mfana wayemuhle kodwa ngenxa yomlilo omshisayo ngoba mayefika emlilweni wathatha ingubo emanzi awayigqokile awangene ngayo wayimbathisa intombazane waphuma nentombazane washa yena intombazane yasinda yanhle yakhula intombazane wakhula umfana yakhula intombazane wakhula umfana. Oh yes. Ngelinye ilanga bahlangana lo mfana wayeshela le ntombazane wathi sengifuna ukuthatha unkosikazi ngidedele ngithathe akasayiboni nayo ayimazi eh. Lento yenzeka bese bancane. Oh Jesus. Intombazane yamnyanya lo mfana ngenhliziyo yayo yonke oyishela embi kangaka oyishela enekhala elingalingani yadinwa yanolaka suka ngelinye ilanga etshela abazali bayo athi kunomfana ongilandelayo ongoshelayo hey inolaka wathi ubaba wayo ufuna ukumbona lo mfana. Wathi thema ngimvumela angeza la ekhaya azokhuluma nabazali akafuni ekudlala ngami ufuna umshado. Wathi ubaba noma ngani yami ungeze ungiphatha ngoba ngifuna ukumbona mtshele ezekhaya. Lomntwana mayeza ekhaya Yeah. Akazi uzekhaya lalentombazane. Abesethi ubaba awuyena usibani bani nalentombazane ihleli nomama uhleli. Oh Jesus. Bahleli kosofa athi mfana nguyena athi usangibona mina ndodana athi mfana ngisakuboni baba. Athi, "Mfana wami, le ngane uthi uyayifuna, ilena wayikhipha emlilweni." Oh, Jesus. Ah! Yaphakama ingane. Jesus. Waphakama umama, wakhala ekhumbula ububele balomfana. Oh, Jesus. Wakhumbula ububele balomfana. Jesus. Lengane noma yayingamthandi, yakhala, yabona ubuhlungu Oh, Jesus. obenzeka kumuntu owayisizayo. Waphanyekwa uJesu esiphambanweni. Oh, Jesus. Wahlatshwa. Wafelwa ngamathe. Oh. Urakashata la. Jesus. Waphanyekwa ngenxa yethu, wahlatshwa. Jesus. Wafukufuka ihlazo ngenxa yethu. Hallelujah. Wow! Oh. Athi umhlabeleli, "Kangibona amanxeba akhe, mangibona amanxeba." Oh, Nkosi. Mangibona amanxeba. Le ntombazane yakhala, kade ixoxelwa, kuthiwa khona umuntu wakufela, khona umuntu walimala ngenxa yakho. Oh, yes. Yakhala, yakhala, ngathi noma bengeke ngimthathe, kodwa ububele bakhe, ububele bakhe. Oh, Jesus. Ububele bakhe. Hallelujah. Buyangehlula. Oh. Sesingaya kuma-plastic surgery, ayalungisa ubuso bakhe, kodwa namhlanje ngiyamvuma abe ngumyeni wakhe. Jesus. Hallelujah. Yena ndaba ubuhlungu Jesus. asule kubo ngenxa yami uyangehlula. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Khona abantu kulo mhlaba Oh, Jesus. abalindwe nguJesu owabafelayo. Nalapha kwabombo khona abantu abalindwe nguJesu, abanenhliziyo eyithambileyo. UJesu uyabadinga. Oh, yes. Jesus. Athi ngihlabelele, ngikhumbula uJesu umhlengi, athi ngimkhumbula amalanga onke. Ey, ngimkhumbula amalanga onke. Oh, Jesus. Owalengongamlesweni. Hallelujah. Uyakhumbuleka. Oh, Ngekuthi ngelinye ilanga thina sesindisiwe, izinto zingahambi kakuhle, uzinkumbulo yakhe ingaphezulu kwezimo. Oh, Jesus. Ngoba inkumbulo yakhe iyasifuna izimo, usho ukuthi umthanda kwami kungaphezulu kwemeko Jesus. engibhekene nayo. Thank you, Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Jesus. Akashata. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Waphela impilo yakhe ngenxa yakho. Ngithanda mayefika endodeni esekhulile iminyaka, iphethe uhlakiselo lelo hlakeni layo, uthi, "Uyathanda na ukuphila?" Oh, Jesus. UJesu busa kuyo. Yeah. Iminyaka. Kuyogashuka amaketane. Oh! Kuyogashuka amaketane. Hallelujah. Kuyokhala amadimoni ahambe. Yay! Jesus. Ngibise igama likaJesu kule ndawo. Ngibise igama linamandla. Ngibise igama lakhe lathola lelavuka. Shuka sana. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Uyathanda na? Lalela ngikutshele. uJesu uyamkelwa. Oh, Jesus Christ. Insindiso iyamkelwa. Oh, yes. Jesu uyamkelwa. Ngeke umeqa akayena umeqa. Akeqiwe endleleni kuthiwe sewugula. Hey. Umeqa uthi uyahamba kuthiwe seweqile. Kuvuvukala unyawo lubole. Kuthiwa weqa umeqo bameqisile. uJesu awumeqi. Uyamamukela funda sisivala. Sibadedela abazalwane bakhona. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ayayayayayaya. Ngegama likaJesu. Thank you, Lord Jesus. Simamukela. Kube uyo sincedisayo ukuhamba. Oh, Yabona abantakwethu la isemakhaya. Ufuya ingulube. Ingulube iba namathwana amaningi. Uma ufuya ingulube, manje yahamba ya ensimini yomuntu ingulube. Namathwanayo. Vele kuthi ya. Aqhamuka umuntu amemeze. Athi hayi. Ya. Ya wena. Futhi umuntu avengixaka mayememeza uvela sithi uyifakelani ingulube endawo ensimini yami? Uthi sifake uwe ngakubonanga. Usifakelani ingulube awusifakanga ziyena. Kodwa yena kangoba usediniwe, uma ediniwe usho leyo nto egcwele la enhliziyweni. Usifakelani? Manje lalela ke. Masusikhipha ingulube ensimini namathwane.